Mageza namhlanje mfethu ngine-topic la engithe mangiyibuka ngacabanga ukuthi khona umuntu ezomsiza mfethu. Ikhuluma ngokubaluleka kokuba nama-table manners uNkulunkulu mekubusisa. Khona ivesi la silazi kakhulu mfethu itheme yalo uPsalm 23 verse 5. Likhuluma ngokuthi you prepare a table before me in the presence of my enemies. Bonke abantu aba-analyza eBhayibheli namavesi bayavuma ukuthi ingqikithi yaleli vesi ukuveza ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukukubusisa ngisho zikhona izitha. Despite your enemies, uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akubusise. Kusenjalo-ke kubalekile ukuthi ukwazi ukuthi uNkulunkulu mekubusisa mfethu ukwazi ukuthokozela isibusiso sakho. Ngale kokuyithola usukolodela abantu mhlasimpe singababiza ngama-enemies. The importance of table manners when God blesses you. Uma uNkulunkulu ekubusisa kubalekile nawe ukuthi ube nayo lento yokuba nama-manners etafuleni. Uma ufunda uProverbs 24 verse 17 uthi do not gloat when your enemy fails noma stumbles. Uthi ungarejoice ngokuhluleka kwabanye abantu. Why ngifuna ukukhuluma ngalento namhlanje? Ngoba kwesinye isikhathi siyayibona ngathi uNkulunkulu akasibusisanga. Kanti uNkulunkulu uyasibusisa. I-challenge yethu ukuthi asinawo ama-table manners. Asikwazi ukuzotha uNkulunkulu uma sesibusisile. Siyakolodela, sifuna ukubheka abantu ababekade besihlupha kanti no, it's not the right time for that. uNkulunkulu uma sekubusisile, be fully present at the table where uNkulunkulu elidekile itafula. Uma ngidlula lapho mfethu ngifuna ukukhuluma ngelinye futhi iphuzu elibalulekile eliqhubeka futhi likhuluma ngama-table manners. Kwesinye isikhathi we fall into a trap of comparing amatafula. Malithi eBhayibheli uNkulunkulu udlala itafula phambi kwezitha. Kuyenzeka kwesinye isikhathi uNkulunkulu angidlalele itafula libe nakho konke okudingayo, kodwa ushawo ukuthi uqalaza kwamakhelwane. Uma ubuka kamakhelwane ubona itafula labo ngathi lidekwe kakhulu, and kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu egcina seyolanda ama-credit card, elanda ikweleti angayidingi just to prove ukuthi naye uya-afforda. Kanti uNkulunkulu mengidlalela itafula, be content with what God has blessed you with. Ama-table manners la ukuthi uNkulunkulu uma ekubusisa ufocuse kuwe, ungafocus kwabanye abantu. Uma sengivala enye mageza esishayayo ukuthi uNkulunkulu mase sibusisile sibone ikhwepha zethu, kanti uNkulunkulu yena odeke itafula wandlala in the presence of our enemies. Athi uNkulunkulu mase mbusisa uyaqala manje aqhakambise ikhwepha zakhe, mina ngafunda kangaka ngenza ukuthi ngisebenza kangaka ngisikhandla kangaka. Kanti ekugcineni kubalekile ukuthi uNkulunkulu when God blesses you zotha uqhakambise ubukhulu bakhe. God is love. Namhlanje bengifisa ukwazi kuwe ukuthi imaphi lama-table manners ozowa-adopta and yiphi le behavior ozoyishiya namhlanje ukuze ukwazi ukuthokozela isibusiso sikaNkulunkulu. God is love.